uvakashelwe uTirelo makasingabakho uzobona ingane yakhe nje akanaso isikhathi esitheni. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Welcome to Pure Harvest Dining. Igama lami uZi, ngizosizwa yimina namhlanje. Asicela ukuphatha manje. Alright, no Ngoba problem. sinalabangani bami bazongihlupha especially. No problem. Nganitholelani. Abantu lama ba-happy ukuhlala nengane ngoba bebevele sebejwayele ukuhlala nalomunye futhi umntwana umhlophekazi. But lona hayi ugangile. Kodwa-ke phela bakithi simthanda khona egangile njalo. Njani esikoleni? Ngiyahamba. Hayi futhi kuyakhamba bekezele noma ngingahambi bekezele kuzokhamba. Kubalulekile ukuthi bafunde ukuze umuntu angalobi focus emjolweni ngoba umjolo hayi umjolo uyayimisa ngithele ngimpunza. Benginayo manje eThekwini before ngifika la ekhaya. Abona lapha yana kushow ngama 100 roses. 100. Angazi ukuthi bewangakhi kodwa ingathi bewa